We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba kasisi ogilwe indoda yakhe beshade in community of property iqhubeka kanje. Intombazane yangitshela ke ukuthi inengane nomyeni wami. Ngingafanga lapho angeke ngiphinde ngife. Sakhuluma nentombazane yangisendela izithombe zengane, yangisendela ama-screenshot wezingxoxo zakhe nomyeni wami. Ngase ngithi kuntombazane ngisacela sihlangane uma engakhona. Futhi ngicela angamtsheli umyeni wami ukuthi sekangitshelile. Wavuma untombazane wangabi nankinga. Sahlela ke ukuthi ngicela afike nengane ngakusasa khona la endlini. Ngithi angilalanga ngalobo busuku. Ngakusasa umyeni wami wavuka njengenjwayelo wahamba waya emsebenzini. Mina vele ngangingasebenzi kwakuyi-weekend. Nangempela wafika usisi nengane yomfana efana ncamashi nomyeni wami. Yayina 4 months izelwe. Wangichazela konke usisi. Wathi nje ubengazi ukuthi ubhuti ushadile. Yena wazi nje ukuthi ubhuti uhlala kubo eKasi ngoba bekanokuya kubo. Bayamazi nje khabo myeni wami. Kuze athole ngami, ubone ipost yami kuFacebook. Le post bengi-advertise izimpahla lezi engizidayisayo. Kanti uzondlula umyeni wami kuleyo video. So usisi lo uthi wabese wabona nering esandleni. Yavele yagcwala incwadi. Angikaze ngizwe ubuhlungu ngale ndlela. Ngavele ngathatha ucingo ngamfonela umyeni wami. Ngathi ngicela aphuthume eze endlini. Ngenhlanhla wayengekho kude nasendlini. Wathi nje engena wathola intombazane igcwele indlu. Wavele wangazi nokuthi angathini. Wathi uyazama ukuchaza, ngavele ngathi lutho, angifuni ukuzwa lutho ephuma emloyeni wakho. Ngicela uthathe konke okungokwakho ungiphumele kwami. Vele la besihlala khona bekuyimina obhadala irent. Wazama ukuxolisa ekhala, wathi uyayixosha le ntombazane. Ngathi nje cha, usisi ubizwe yimina la. Uzohamba mase kusho mina. Nginitshela ukuthi waphuma wasishiya lapho. Ngenzela usisi ukudla, sahlala phansi sadla, ngaqede ngamubizela iUber wahamba. Wathi nje makahamba usisi, ngadonsa amaplastiki amnyama, ngafaka izimpahla zale ndoda zonke, ngashona kubo. Ngathi nje ngifika kubo, ngathola ukuthi vele indaba sebayayazi. Ngafike ngadiliza wonke amaplastiki laba bengiwaphethe. Wathi umamezala ucela sikhulume. Ngathi nje ngenkulu inhlonipho mama, angeke ngikwazi ngiyaphuthuma. Ngabe ngishaya imoto ngiya ekhaya. Ngafika ekhaya ngahlalisa phansi abazali bami ngabachazela konke okwenzekile. Abazali bami bathi bona bazozwa ngami ukuthi ngifuna kwenzekeni. Bona bayangiseka kuko konke. Izingane zami zombili bezihlala khona ekhaya.
Sekuphele inyanga ngingakhulumi nale ndoda. Uyazama ukungifonela ngezinamba ezihlukahlukene. Ngivele ngithi mangizwa ukuthi nguye, ngivele ngilucishe ucingo. Nabakubo sebayile ekhaya bayocela ukuthi kukhulunywe. Ngathi nje cha, angizi lapho. Ngacela nama-security egeyithini ukuthi bangamvumeli angene la. Yazi into engilimaze kakhulu ukuthi le ndoda ayicabangeli impilo yami. Ngathi kugulwa kangaka la ngaphandle, wena uhambe ulala nje ngaphandle kwe-protection. Yazi mhlambe ngabe kungcono kube kuthiwa bebajola nje akubanga nangane. Manje vele kune-proof yokuthi bebalala ngaphandle kokuzivikela. Phela lokho kusho ukuthi impilo yami isengcupheni. Ngiyazi ukuthi kuningi engizokuluza la masenza isehlukaniso nale ndoda. Kodwa anginandaba. Inkani nje mangisaphila ngizophinde ngikuthole futhi. Ngiyazi ukuthi bazoba khona abathi ngiyisilima, ngabe ngithi eyami ngedwa indoda ngizoyitholaphi. Ngiyazi vele ukuthi amadoda onke ayajola la ngaphandle. Kodwa mina ngikholelwa ekutheni indoda emthandayo ngempela unkosikazi wayo iyamhlonipha. Ayikho indoda endala kangaka engamithisa bese ithi iphutha. Akekho umuntu ongazi ukuthi uma nilala ngaphandle kwe-protection kwenzakalani. Ngicela abantu besifazane bazi ukuthi ayikho into ongayenzela indoda yaneliseke. Noma ngabe ungayithengela umhlaba wonke, uphinde uyiphe inkonzo ubusuku nemini, kodwa izophuma iyofuna abanye ngaphandle. Ngicela abantu besifazane bafunde ukuzithanda bona kuqala, bazibeke phambili bona kuqala. Umshado awuchazi impumelelo yomuntu wesifazane. Mawubona ukuthi kuyashisa, phuma ungaze ulahlekelwe impilo yakho. Ungaze ufe ushiye izingane zakho. Ayikho lento yokuthi ngihleli ngithi ngenzela izingane zami. Angifuni ukuthi izingane zami zikhule ngaphandle kwabo baba bazo. Mina ngikhule ngaphansi kwabazali bobabili. Ngiyalwazi uthando lwabazali bobabili. Kodwa angeke ngize ngihlale emshadweni ongenathando ngenxa yokuthi ngifuna izingane zami zikhule njengami. Kodwa mina ngibe ngilimala ngaphakathi. Nazo futhi lezo zingane zibe zilimala. Ngiyabonga ithuba sisi, uNkulunkulu ngathi angakubusisa. Siyabonga ngale platform osivulele yona. Ngcono sesiyakhona ukukhipha okungaphakathi kithi okusihluphayo sifihlakele. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho.